Ake nginivezele nje kancane babukeli nani balandeli bakaSipha umthandazo. Kuyenzeka kunomuntu ohlezi la wake wathwasa noma wake waba nalento ekuthiwa isithunywa. Kuyenzeka ukuthi isithunywa sakho asisakhuphuki. Uyabona mangiphethe la lesi sigubhu lesi ngisebenzisa kakhulu mangizokhuphula into yakho eyisithunywa ekhuluma kuwena. Ngenzeka usekuthwaseni lapho uyathwasa awuboni izinto ufisa ukuthola ifihla ulitholi awukwazi ukuthi kukhuphuka kanjani. Kodwa ngikhuluma ngesithunywa mangikhuluma ngalesi sigubhu banisalalele. Bese kuba ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi kade wawugezwa awugezeki lokhu uthi ulahla isilwane ulahla amathunzi. Hayi-ke bayamazi uMasiphula wodumo lo usekhona namanje usasebenza mawuthi ngaphela izinto kuyenzeka uzonakala isikhumba ngaphandle kanti inkinga engaphakathi abayikhiphi ngaphakathi. Akuyona-ke imbiza le bantu base South Africa kodwa into le oyisebenzisa sakuyisiphungo uyiphuzayo okuwukuthi uma uyiphuzile ifika ibulale bonke ubulwane mhlambe izinto zakho yimile awulokhuzani awuphumeleli. Bese siba nesigubhu. Isigubhu lesi asinaso isigubhu esithintwa ngegazi la ekhaya. Isigubhu lesi esisikhiphayo esabantu abasuke befuna ukuphakamisa izinto zabo esixhumelene kakhulu nedlozi. Hayi ukuthi umuntu azongifuna isigubhu ekuthiwa uzohlaba abuye ahlaba sihlabela sivuselele, cha. Lesi nje sixhumanisa nje kakhulu inhlahla yakho nayo sibuyise yonke into ngisho kuthiwa unebhizinisi noma yini oyenzayo oyifisayo. Ngiyabonga ababukeli emakhaya, ngizophinde nginivezele futhi okunye okulandelayo. Siyabonga.